uqaqamba ini kodwa ayitshela ukuthi Sathane njengoba usuqaqamba kangaka nje wena zinyo uyavalelisa uxoshiwe manje emazulwini yehlile ingonyama yazoxosha usenasabelo kulomzimba ngoba lo mzimba abazalwane uhleli uNkulunkulu umoya ohleli la kithi umphefumulo ohleli la kithi unguNkulunkulu uhlala kanjani umphefumulo kaNkulunkulu nale mthwalo hlala kanjani nale mthwalo kwenzeka kanjani ukuthi uNkulunkulu ahlale nansi imthwalo kodwa wena usindisiwe umntwana kaNkulunkulu uthethelelwa izono kodwa nansi imthwalo izolwa nemimoya zizola namadimoni uzothola ukuthi nje ekamelweni lomzalwane kunuka njengoba kunuka phela iphilisi liyanuka abazalwane yabona njengoba ngihleli la nje sengisenkingeni liyanuka mina ngidluli nje ngisho nangasekhemist angidluli ngoba iphilisi liyanuka philisi liyanuka nje iphilisi liyanuka nje iphilisi linento line-smelling sakhona nje esinukayo nje esishaya ikanda linephunga lakhona nje ameni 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 bathandekayo ameni bangcwele ameni izindlalifa zezulu abamkhonza bengamalanga bomlilo ngiyanibingelela ngegama lomfeli wethu uJesu Kristu waseNazaretha uJesu Kristu inkosi bazalwane kusekuye umama Tekwane Orange Farm bathandekayo ngiyanibingelela sengikhona kwi-postcard yamatshe evangeli i-postcard bazalwane ufakazi i-postcard yofakazi ukuthi uJesu namandla ukuthi uJesu akehlulwa ilutho ukuthi onendodana unofakazi sihlala sinabo ukufakaza ngoba sinendodana ake nginibingeleleke bazalwane ngomkhuleko sivulele i-postcard ngomkhuleko egameni lomfeli wethu uJesu Kristu waseNazaretha bonge uJehova phefumulo wami bonge uJehova phefumulo wami bonge uJehova phefumulo wami glory hallelujah hallelujah glory hallelujah hallelujah glory hallelujah hallelujah Baba wethu onamandla wonke onguyise wenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha siyakubonga Baba wethu ingcwele ngalomsuzwana nangaleli thuba siyakuphakamisa wena wedwa inkosi siyakuphakamisa wena wedwa owaphakama eCalvary siyakuphakamisa wena wedwa owaphakama eGolgotha sesikhona Nkosi yami kwi-postcard ukuba Baba sizoletha ufakazi Nkosi yami sizoletha amandla akho Nkosi sizoletha ubukhona bakho Nkosi sizoletha ubukhulu bakho Nkosi sizotshelizwe Nkosi yami ukuthi wena Baba uyindlela neqiniso nokuphila ukuphila Baba kwembethe njengengubo moya wengcwele siyakhuleka manje Nkosi yami bonke abazoyizwa le postcard Nkosi bezouzwa lo mmemezelo bakhuthale Nkosi bathatha isiphambano bakulandele Jesu Kristu waseNazaretha ndodana kaNkulunkulu ephezulu siyabonga ke Baba egameni lakho msindisi manje Baba kuze kube phakade amen amen ke bangcwele amen ke ithandwa zezulu ngiyanibingelela egameni lomfeli wethu Jesu Kristu waseNazaretha ngize nendaba enkulu ke namhlanje angazi kodwa khona ngize nendaba enkulu njengoba abazalwane ngisho ngithi ngathunywa uNkulunkulu bazalwane ukuthi ngiyoshumayela ivangeli kumaKristu ukuthi amaKristu angabi namathemba emhlabeni amaKristu kungabi bikho akuthembile emhlabeni ngaphandle kaJesu kuphela manje ke ngiyalishumayela ke leli ivangeli lokuthi ngempela ke ngoba amaKristu wona ahlulwa nje ithembe lodwa nje ithemba awekho namathemba amaningi ahlupha amaKristu lithemba nje liwani nje iphilisi nje kuphela elihlupha nje uMkristu iphilisi nje kuphela
ukuthi noma ngabe futhi useyathanda ukuthi ahlukane nalo angazi ukuthi uzohlukana kanjani nalo ngoba isithixo sakhe uNkulunkulu wakhe. Mhlabeni abanye bakhonza amadlozi ngapha, abanye bakhonza inyanga ngapha, abanye bakhonza amaphilisi ngala. Nazi ithixo zimile, ithixo amadlozi, ithixo inyanga, ithixo dokotela. Manje asazi ke okuyena ongcwele phakathi kwalabantu ngoba lithi izwi lenkosi kuJeremiya lithi Jeremiya 17 lithi uqale kusiwe othemba lakhe likumuntu, ubusisiwe othemba lakhe likuJehova. Ngiyalishumayela ke bazalwane impela, washo uNkulunkulu wathi angolishumayela amagumba amanomhlaba. Cha, ngiyalishumayela impela ngoba nanka amaphilisi aphambi kwami lana inqwaba kamama ovela eLesotho eMaseru, umama ovela eLesotho eMaseru bebemfikisile la bemlethile umama ezokhulekelwa umama ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Kwasho ukuthi lo mama mayekhulekelwa etshelwa izindaba zasezulwini, naye izindaba zasezulwini wazemukela. Kwathi masithi mama njengoba nje uphethwe izo zonke lezi zifo izibalayo, kusho ukuthi kukhona la uxabene khona noNkulunkulu. Unesono ngoba isono sidala ukufa. Phenduka mama, ukhetha uJesu uvuma izono zakho. Waphenduka umama wakhetha uJesu, umama wavuma izono zakho, umama wacela intethelelo kuNkulunkulu ngezinto azenzile ezimbi, wakhulekelwa umama, waphila umama. Waletha ke nanka amaphilisi ke, wathi bonani into ekade ingqilazile, sengiyenza lento lena ngingasathandi, ngingazi ukuthi ngizophuma kanjani kuyo. Ayikho kenye indlela yokuphuma kulamaphilisi nakulezi inyanga nakulamadlozi, ayikho enye indlela ongaphuma ngayo ngaphandle kokuza kuJesu. Wawaletha kumama bazalwane lana amaphilisi onke lawa abathandekayo, inhlobonhlobo zamaphilisi. Sengishawa ikhanda phela, ngizwana nalezi zinto lezi, kodwa ke ngoba ngisemsebenzini angizwani nalezi zinto lezi, angizwani nazo impela lezi zinto lezi, kodwa ke ngoba ngisemsebenzini ngizoqinisela. Into engizwise ubuhlungu kakhulu, engizwise nje ubuhlungu kakhulu ile mjovo. Umama useze waqina la esiswini, waqina wayidwala. Nansi imijovo, uyayijova umuntu kaNkulunkulu, uyayigwaza umuntu kaNkulunkulu, uyayihlaba umuntu kaNkulunkulu, uyayihlaba Nkosi yami, uyayihlaba ukuthi ungathi ugula uzwe ipain, kuphinde futhi kuthiwe thayisela leli pain ngokuthi uyigwaze, thayisela leli pain wena ngokuthi uthathe inalithi futhi uyihlabe. Nazi inalithi bazala, nayi umjovo wakona, nazi inalithi, ziningi inalithi, ziningi. Nansi abeseyisebenzisa, nansi lokho kufakwa ngaphambi khona okufakwa la, azijove. Nasi uthe yini le, uthe uyayikala la, angazi ukuthi uyikala makwenze njani, wathi uyayikala lana. Ziningi lezi zinto lezi, dabi ziyangihisha phela ngoba kuzona ezakithi. Ziningi lezi zinto lezi, nabo umjovo. Lo mama ubephethe u-high blood, ephethe ushukela, ephethe ucancer, evaleka nomoya. Siphi isifutho? Sikhona isifutho la, khona isifutho ayifutha ngaso, eyifutha nokuyifutha engasenawo nomoya okuphefumula. Icala abazalwane ukuyifutha, icala elikhulu kabi ukuthi wena uzoyifutha. uNkulunkulu wamdala umuntu ngodaka, uthe semdalile ngodaka walala umuntu, yalala indoda. Ke ngithi yalala indoda uAdam, the seyilele indoda, wathi uNkulunkulu wafaka umoya wakhe, uNkulunkulu waguqa uNkulunkulu endodeni, wathi wafaka umoya wakhe. Kusho ukuthi ngale nkathi efaka umoya wakhe wayezifaka yena uNkulunkulu,
wayezifaka yena uNkulunkulu ngoba yena ungumoya. Ingakho njena umuntu ophilayo kakhulu kumuntu yilo ngaphakathi ongumoya, yilo ngaphakathi esingamboni. Ula kuwe kodwa umboni, nami ula kimi kodwa ngimboni ngoba uNkulunkulu akabonwa. Lo muntu ola kuwe uNkulunkulu. Manje kungenzeka kanjani ukuthi uNkulunkulu angakwazi ukuphefumula kuwe? Kungenzeka kanjani ukuthi usuhamba nezifutho usuyisiza ngemphefumulo eyakhiwayo? uNkulunkulu wena wakudala wazifaka yena engumphefumulo phakathi kwakho. Kungenzeka kanjani? Kwenziwa amaqhinga kaSathane ulwa noNkulunkulu ukuthi abantu bazi ukuthi thina saphili ngomphefumulo kaNkulunkulu kuphela, sesiphila nangomphefumulo weprayers esithengayo zasemhlabeni. USathane ulwa noNkulunkulu ngoba uyabona negama lelithi iphilisi. Waqamba leli gama uSathane lokuthi iphilisi ngoba ulwa noNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uJesu indodana kaNkulunkulu iyindlela neqiniso nokuphila. Yabona? Nokuphila, ukuphila kukuJesu. Wafika uSathane wathi hayi ukuphila akupheleli kuJesu, nakho okunye okuthiwa kuyaphilisa. Nakho okunye kuthiwa kuyaphilisa. Uyalibona nje igama lakhona licise lifane nalokhu kwasezulwini okuthiwa ukuphila. Wasethi yena mina ngenza uphilisi. Bagijima ke namaKristu ke agijima ke. AmaKristu nje uzothola ukuthi afuna umoya oyingcwele emzini yawo, afuna izingilosi emzini yazo, ayathandaza athi ingilosi zehle zizolwa nemimoya, zizolwa namadimoni. Uzothola ukuthi nje ekamereni lomzalwane kunuka njengoba kunuka. Phela iphilisi liyanuka bazalwane. Yabona njengoba ngihleli la nje sengisenkingeni. Liyanuka, mina ngidluli nje ngisho nangasekhemist angidluli ngoba iphilisi liyanuka. Philisi liyanuka nje, iphilisi liyanuka nje, iphilisi linento line smelling sakhona nje esinukayo nje esishaya ikhanda. Linephunga lakhona nje iphilisi. Manje ke ngisho ukuthi ke bazalwane, ekamerweni lomzalwane ingilosi izongena kanjani kunuka kanje? Ufuna kungena umoya ingcwele, ufuna kungena ingilosi, kodwa futhi nangu uNkulunkulu khona. Nali ithemba lakhe futhi. Ingakho manje amandla kaNkulunkulu awabonakali ngoba abantu baphethe inhlangothi zombili. Baphethe ngapha abantu. Ngeke umbone uNkulunkulu mawumbhanqa nalezi zinto. Akabonakala uNkulunkulu mawumbhanqa nalezi zinto. Uyothandaza uyozupucuka amadolo. Bayokubeka izandla uyozube nempandla ekhanda. Bekubeka izandla ungapholi. Uze usho na uthi kudala ngithandaza ngiphola ngazi ukuthi yini yilokho. Ngiyakutshela namhlanje ukuthi mawuthandaza nje usenalokho ngeke ngempela umthandazo wakho uzwakale. Mawuthandaza usenalokho ngeke umthandazo wakho uzwakale. Mawuthandaza ngazi kuningi usenalokho ngeke umthandazo wakho uzwakale. Kuningi mawuthandaza usenala ngeke umthandazo wakho uzwakale. Nakho kunye ngeke umthandazo wakho uzwakale ngoba phela uyathandaza kodwa nakho yabona lokhu kufakwa la. Ungibonisile phela ukuthi kwenziwa kanjani. Kufakwa la umjovo lo. Yabona umjovo, yabona inalithi. Avulela athitshula aqede azithi qhu. Uke wabona phi umuntu eyigwaza ngommese kodwa uke wabona phi nje umuntu mihla uthi every 9 o'clock ekseni master igwazi. Noma ngabe ukuphi ubekela isikhathi kuthiwe mangabe ungakwenzi lokhu uyafa, uyokwenza impilo yakho yonke. kuJesu akukho lokho. uJesu uyayithula imithwalo yempilo yakho yonke. Nanku umjovo. Imjovo yonke le. Ngazi la ukuthi yini la. Amaphilisi lawo yabona inkunzi malanga uthi ngakanani ungayigwinya kanjani kodwa into engaka uthi lana ugwinya 8 la awutshela into enkulu kangaka kuthiwa uzofaka 8 yonke 8 ngingaki la 1 2 3 4 5 6 7
7 8 yonke lento le kufanele ingene eswini yo uthi mawusuluphuzile ke yonke lento lena uthi uyakhathala uthi mawusuyiphuzile ke yonke lento lena ke hayi ke ukhuluphala ube sidudlu ube ngoba abantu bamncome bathi ukhuluphela umuntu uphila kahle kanti umuntu nazo khona ngempela abakhuluphele nje abakhuluphaliswa amaphilisi impela nje batewuzela ngempela ukona ukuthi hey yaze yakhona waze wakhona umuntu kanti uboostiwe uthi asengikhuluphalise asengitshebile angisakwazi nokuphakama ngitshebile manje angisakwazi nokuphakama nazo 8 okufuneka waphuze la ephuza 8 nje usazophuza wonke lawa nalawa amancanyana lana uthe uphuza ngaki la abhluku lento le uthe uphuza la 3 la 3 futhi kulawa amancane yabona 3 o3 abangaki kuyo yonke lento o3 abangaki ephuza uthi akhathale ke manje uthi akakwazi nokwenzani angithi kufanele akhathale usedla ama-drugs phela lawo ama-drugs lawo wobona ngoba uma ngabe umuntu eyibulala uyabona nje mangifuna ukuyibulala manje kufanele ngiwaphuze wonke lawo mangawaphuza wonke nje lawa manje lingashona ngekho mangawaphuza nje lawa noma ngiphuza ihalf engaka loshona ngifile yabona mangawaphuza ungayiphuza kanjani into ukhola ungumzalwane umntwana kaNkuluNkulu into ebuyibulale mawuyiphuze yabaningi kakhulu wobona ngoba umuntu mayisezoshona iphilisi akalifuni umuntu mayisezoshona into angayifuni iphilisi nokudla wobona ngoba abantu abadla amaphilisi bayadla ngoba ngeke uliphuze iphilisi fanele udle ekseni udle emini udle ntambama uthi uphuza iphilisi nje isisu besigcwele isikhathi sokufasta sokulanda amandla sokubethela ngoba phela ukufasta ukubethela lenyama le ukuthi lenyama ingenzi intando yayo isikhathi sokufasta ubethela lenyama uzosithola phi ngoba nabo uNkulunkulu bakuvimbile ngeke ngikwazi ukufasta ngoba ngidla amaphilisi manje ilokho nje bangcwele engizontshela khona namhlanje ngiyathanda nje ukuthi sifunde izwi lenkosi lo mama luvela le eMaseru elisuthu bazalwane yafika inkosikazi yakhetha uJesu yavuma izono zaqede yaphila abazalwane ngoba nayo ibizimisela ithi inkosi manje ngiyawayeka lamaphilisi noma ngafa noma ngaphila ngiyawayeka manje noma ngafa inkosi mangifa ngoba ngivuma izono zami ngiza kuwe kufanele abantu abenza inqumo noNkulunkulu hayi ukuthi uthi uyawayeka amaphilisi mawuzwe ikhanda lithi nkenkenke uthi awunkosi yamhlambe sekwenza ukuthi ngoba ngiyeka amaphilisi sengizofa awuthi ngwaphuze futhi mawusunqumile noNkulunkulu nqoma noNkulunkulu noma ungafa uyekhaya angithi ukufa i-aeroplane yasekhaya ukufa phela isitimela esiyekhaya ukufa kuhle kabi ngoba isitimela esikusekhaya enelekhaya kuyaphunyulwa alisekho usizi akusekho ukukhala akusekho ukulamba kuthiwa abadingi nesibani ngoba isibani singuyena uJesu uqobo yesifundeni izwi lenkosi ke bazalwane Thela umoya oyingcwele phezu kwabantwana bakho vuso wakho umsebenzi libatshazwi gama lakho usathane simnikile amathuba enhlizweni kepha umoya simcimile sekumnyame phefumulweni thela umoya baba oyingcwele phezu
abantwana bakho fuso wakho umsebenzi libajazwe gama lakho. Amen bazalwane, amen. Sifunda izwi lenkosi laphana amaHubo 103 lithi mbonge uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Bonge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa, yena othethelela zonke izono zakho, nowelapha zonke izifo zakho, okhulula ukuphila kwakho ekubhujisweni, akuqhelise ngomusa nangobubele, owelapha zonke izifo zakho. Singakhuluma iphutha abangcwele, singakhuluma iphutha sithi ngemvimbo yakhe siphilile, sisho nanka amathemba. Cha, singakhuluma iphutha sithi wasiphilisa ngemvimbo, kodwa nanka amathemba. Singalikhuluma iphutha sithi singabantwana bakaNkulunkulu, sithi sisindisiwe, sithi sithethelelwe izono, kodwa na imthwalo le ayingeni le mthwalo ezulwini, ayingeni ngoba le mthwalo wathi ufike emhlabeni awuzange uyithwale, wawungayiphethe le mthwalo. Le mthwalo uyinika uSathane la emhlabeni ephuphuthekisa ukuthi ungamethembi uNkulunkulu, umthande umkhonze, kodwa ungamethembi. Umthande umkhonze kodwa ungamethembi ukuthi angakuphilisa isifo mase sifikile kuwe. Uzubone noma ngabe uNkulunkulu usefikile kumntwana wakhe azomphilisa, afike umntwana wakhe afike uMoya Ingcwele amphilise, mhlamba afike ngephupho, mhlamba afike ngombono athi ngiyakuphilisa manje, kodwa still usathi ngisaya kudokotela ngiyobuza ukuthi ngempela ngiphilile yini. Still ngoba akethembi lokho kushiwo uMoya Ingcwele kuye, akethembi lokho kushiwa izwi kuye, akathembi. Ithemba nje kubazalwana likho, ngoba noma ngabe usebe kwizandla washo uMoya Ingcwele ukuthi uphilile, noma ngabe akabekwanga izandla uphiliswe uMoya Ingcwele, kodwa mayezwa nje lokuthi uphilile uzofika adlula edokotela ayobuza kudokotela ukuthi ngempela njoba ngibekwe izandla ngiphilile na. Akanalo ithemba lokuthi sekubizwa ongabonwa, sekubizwa uJesu indodana kaNkulunkulu manje ngiphilile. Noma ngabe uSathane uyaletha uqaqamba ini kodwa ayitshela ukuthi uSathane njengoba usuqaqamba kangaka nje wena zinyo uyavalelisa, uxoshiwe manje emazulwini, yehlile ingonyama yazoxosha, usenasabelo kulomzimba, ngoba lo mzimba abazalwana uhleli uNkulunkulu, umoya ohleli la kithi, umphefumulo ohleli la kithi unguNkulunkulu. Uhlala kanjani umphefumulo kaNkulunkulu nale mthwalo? Hlala kanjani nale mthwalo? Kwenzeka kanjani ukuthi uNkulunkulu ahlale nansi imthwalo? Kodwa wena usindisiwe, umntwana kaNkulunkulu uthethelelwe izono, kodwa nansi imthwalo. Noma ngabe usuphilile, uNkulunkulu seyakhuluma ukuthi uphilile, kodwa usathi hayi ake ngiyozwa udokotela ukuthi uthini yena. Kusho ukuthi manje uNkulunkulu akanamandla ngaphandle kadokotela. Uzokholwa kahle weneliseke ukuthi uNkulunkulu ukuphilisa ngoba usutshela udokotela. uNkulunkulu Moya Ingcwele akasakwazi ukuyikhulumela emakholweni. uNkulunkulu Moya Ingcwele akasakwazi ukuyisebenzela emakholweni. uNkulunkulu Moya Ingcwele akasenamandla emakholweni. Sekuthi noma uNkulunkulu ethu uveza amandla akhe, amakholo athi ngisakudokotela ngisobuza ukuthi ngiphilile na. Uzofakaza kahle umzalwane, udokotela esemtshelile ukuthi hayi, esemhlolile wamtshela ukuthi hayi ushukela wakhe asuboni la, icancer yakhe ayibonakali, AIDS yakho ayibonakali la, asazi ukuthi kwenze njani. Asabe futhi noma esefikile udokotela esethi imishini yami mhlambi yabheda, mhlambi imishini yami yabheda, wayile AIDS yakho ungayiboni, mhlambi imishini yami ubuye mhlambi imishini yami ayithathi kahle namhlanje. Asabe ukumtshela udokotela ngizela nje ngizobheka ukuthi ngempela ngoba mina ngikhulekelwe. Njengoba ungayiboni nje AIDS kimi ngikhulekelwe mina, ngithandazelwe mina, uJesu ngiphilisile. Asabe futhi ukumtshela, kodwa uzobuya enkonzweni azofakaza, afakaza into ebuhlungu ukuthi udokotela ungitshelile ukuthi AIDS ayisekho. Akakwazi ukuthi uJesu ungitshelile ukuthi AIDS ayisekho.
uNkulunkulu uyahlupheka, uJesu uyahlupheka amakholwa angamethembi ukuthi mangabe efuna ukubona amandla kaNkulunkulu, efuna ukubona amandla kaJesu, ayolanda ezinye izinto ezizoboosta amandla kaJesu. Awaboosta abazalwane, awasupport, awasekwa, awaxhaswa amandla kaJesu. Mawufuna ukumazi, hlukana nalemthwalo. Lisho njalo ke bazalwane, ke sifunde futhi lapha yalithi owelapha zonke izifo nesodo simehlulayo, nesodo simehlulayo, yahlatshwa indodana kaNkulunkulu, yadwetshwa, yalinywa la emzimbeni, yalinywa, kuhleshulwa nje ukuthi uthole ukuphila, ihleshulela ukuthi uthole ukuphila, ukuthi alaphe zonke izifo. Asikho simehlulayo. Hlumelelisa namathambo, noma ngabe ithambo lakho lephukile uyahlumelelisa ngaphandle kwalezinto ngamandla akhe. Bese sifunda lapha kwiZaga 3 ukuze athole umusa nodumo oluhle emehlweni kaNkulunkulu, themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ungenciki kokwakho ukuqonda, mazise yena izindlela zakho zonke, uyokuqondisa imikhondo yakho. Ithi themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ngayo yonke. Yabona mawusuthemba ngayo yonke inhliziyo yakho, ukuthi noma ngabe uqaqanjelwa izinyo, kungekho nje ukuthi ngingathathani, kuthi noma ngabe kwenzekani, imicibisho liyaciba, izibhobo, amapain ayafika, amathumba yakho qana eswini, kodwa uthi mina ngithembe uJehova ngayo yonke inhliziyo yami. Hlale mzalwane, ulinde. Awulindi ngoba kumnandi. uJesu akasifelanga isiphambanweni ngoba kumnandi. Awulindi ngoba kukuhle. Zikayifiki ikhathi zokuthi ugule ngempela, kodwa uhlala umlinde lapho kuthiwa kuyobongwa namaqhawe. Akungakho ukuthi ngoba sithi asiwadla amaphilisi asiguli. Sigula ngempela, uSathane efuna ukubona. Iyangena netest, kufuneka siphase. Siphase kulokho esikhulumile. Kodwa siyahlala. Simlinde. Sihlale simlinde azafike. Fika, phile ngathi awukazi ugule. Ngithanda kuJesu mayesekuphilisa, ukuphilisa ngathi awukazi ugule, noma ngabe ushile, uyireplace inyama yakho ongabonakala ukuthi bishile. Ayigongobali inyama yomzalwane, ayishwabani inyama yomzalwane emayishile. uNkulunkulu uJesu uyibuyisele esikhumbeni sayo, ifane nesikhumba, ngoba uyena owadala lesikhumba, ungusomandla. Ilokho bazalwane, egameni leNkosi uthi themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho. Musuthemba ngoJehova ngohalf wenhliziyo, uhalf wenhliziyo uthembele kodokotela. Themba kuJehova ngohalf wenhliziyo, uhalf wenhliziyo uthembele kudokotela, ngeke uwabona amandla akhe. Uyoze uthi mina kade ngangikhuleka ngifasta ngizila ukudla, kodwa uNkulunkulu akangiphendula. Angakuphendula kanjani uphethe inqwabe engaka? Inhlobonhlobo zoNkulunkulu angakuphendula kanjani uzuthathe imicibisholo ugwazi ithempeli lakho, uyigwaze nge-injection ugwazi ithempeli lakhe. Awuhloniphi ngani lo mzimba, ngoba lo mzimba lo uyithempeli likaNkulunkulu. Uthatha inalithi uyagwaza umzimba kaNkulunkulu, ithempeli likaNkulunkulu lapha ehleli khona selimanxeba wena uphethe inalithi, wena uyaligwaza. Ngiyabonga ke ingane zenkosi, bengisho nje ukuthi unamandla ongabonwayo. Hayi, namandla indodana kaNkulunkulu ephezulu konke. Nazi ithixo, nanka amaphilisi, nanka ngiyofaka umlilo ngempela manje, ngiyowashisa ngempela, ngiyowashisa. Ngisho ngithi ngiyakushisa Thixo somhlaba, esalethwe emhlabeni kwaze kwadideka ngisho abafundisi, kwadideka ngisho amadikoni, kwadideka ngisho obhishopi, badideka. Ngiyabonga ke bathandekayo, egameni leNkosi. Amen.